izikhalazo zethu nisisize bazalwane asisakwazi ukondla nangu ubhanana ufakazi angadayisi ngisho iphakethe elilodwa nangu angadayisi ngisho iphakethe elilodwa lapho ufuna ugoduke nesinkwa ugoduke nesishebo sabantwana ezihlobo zakithi siyahlupheka asisaxakekanga siyahlupheka because emakhaya abekho abazali ingane zibhekele imiphefumulo somohlala the whole day ungadayisi. Yebo ingeneza wethu impela sibona lapha nangomsebenzi womhlowenzi womthozisi ifele emntwini ngeGumede kumasipala ke waseHarding umzi wabantu municipality ngengathi ke ehlala ke nabo mama kabadayisa ke ematafuleni ngengathi ke bebuyelwa ithemba ke besola ke izinyembezi ezenziwe ke abantu bokufika njengoba ke bedayisa ke izinto abazidayisayo ngamanani ngaphansi kanti ke ingeneza wethu impela ke izindaba ke eziveze uyena kumthozisi ifele emntwini ngeGumede impela ke zishike injabulo ke enkulu kubona kumama ke babuyelwa ke ithemba bafowethu ngaphandle basikhuluma kakhulu yona ke imboso sithi MTV asintulele yona ke le video ke Mthozisi ifele emntwini ngeGumede ngengathi ke exoxisana ke nabo ke omama ke bebuyelwa ke ithemba bafowethu ake nithozele amancane amabili sanibonani bomama bethu siyaphila olma nathi somphakathi kenawo kodwa manje sibone Harding kuphela phambi kwethu ngiphelile le ndaba yama-fruit nama-veg benisikhulisa ngayo ngathi yaphela hayi mani ke boma khona sizoza mhlambe oyedwa noma bobaba siza ukuthi yini enisizele yona namakhona silungise siqalayo oyedwa nje uma ungasuma asho ngiyabingelela umhlangano nabahleli ngaphambili hayi bakwethu la eHarding siyahlupheka sonda izingane asisakwazi nokudlala nezinto kuphela kunabantu ke bakwethu abadayisa ubhanana njenganathi kodwa boyibona bashaya u10 rand bagijime la irenki asadayisa amapetshisa asadayisa amapheya bagijima nazo zonke lezi zinto abantu bokufika kuzoba futhi ke nabantu ke bala abasinezelayo umsebenzi uphelile bazalwane siyabonga mangaba nikwazi ukuthi nizova izikhalazo zethu ngoba sihambile iminyango neminyangwana saya town board kumeya wethu imeya hayi akhona omunye umbuzo yakawuphendula kodwa nje ukuthi isilahleli izandla siyajabula mabani khona nizova izikhalazo zethu nisisize bazalwane asisakwazi ukondla nangu ubhanana ufakazi angadayisi ngisho iphakethe elilodwa nangu angadayisi ngisho iphakethe elilodwa lapho ufuna ugoduke nesinkwa ugoduke nesishebo sabantwana awukwazi uvena utshela ingane noma iphume esikoleni iphume endlini iye esikolweni ihlale ngoba yazi ingane ilindele imali ayikho uthi ayikho namhlanje imali ubona umntwana engcwame esikolweni ngoba uyazi ukuthi uzofika lapha abanye bayathenga yena akathengi uphelile umsebenzi uphelile bawuqedile umsebenzi abafana abagijima la ngo10 rand amaphara aqashwa abantu bala nomunye ke manje osicinezelayo notafula ohlele etafuleni njenganathi uqashila amaphara amdayisela ubhanana ngo10 rand asudayisi thina ubhanana 10 rand uyawubulala umsebenzi sowufile sesihleli nje ngokuqhela bazalwane uvena uthi mawuze etafuleni ubikele ukuthi uzokwenzani uthatha ubhanana womuntu waphela khona osapplier bethu ubhanana uhalf 75 akawutholanga namanje udlulile wathi ufuna ubhanana ngathi nangu ubhanana anginamali ayikho ngoba ingekho hayi ngoba ngisho ngoba ikhona ayikho yiloko bakwethu siqanisise kulo ndawo maningasiza nje singabonga amen nangu ufuna ukukhuluma simuze ukhona ngiyawubingelela umhlangano kaJesu amen hayi ke Nkosi yami siyabonga ukuba nifikile nike nizosinceda kule ngxaki esikuyo apha yeyibo kuve ukuthi anihayize manikhuluma ngalento mntambo ukuthi andisho isijwili ngoba asidayisi asithini
kunabafelokazi la sinamadoda sizodayisa lo banana uba sithola impuphu emakhaya akukho kwanto angazi noma ngachaza ngithini siyayibika indaba yethu akwenziwa kwanto mntame andazi noma sizawuthini ukuthi angihayize ngempela uma ningaphuma ngokwapha niyobheka le kwami kwajani ngumama uJali mina akukho nje impuphu ngoba phela ngithembe lento angidayisi sihlala amasonto uhlala amasonto ekhaya uthi uzobuya mhlambe kusengcono usafika kunjalo siyacela abantu abamani nesincede yabo nje nimani ngani nikhukhule singambonga uNkulunkulu ngempela akukhukhula sokhukhula ake nikhukhule mntana akukhukhula sokhukhula khukhulani mntana singambonga uThixo ubuhlungu ngendlela emangalisayo yebo sizolekelelana nani kodwa ukhona omunye ofisa ukukhuluma ukhona omunye ofisa ukukhuluma ukhona omunye ofisa ukukhuluma Kumani bazalwane ithuba leni. oh naku sisikhuluma Angibingelele umphakathi. Yebo. Ezihlobo zakithi siyahlupheka. Asisaxakekanga siyahlupheka. Because emakhaya abekho abazali. Ingane zibhekele imiphefumulo. So mawuhlala the whole day ungadayisi. Ingane zizodlana. Ecela isikhiphe nje kulokuhlupheka siyahlupheka saxakekanga. Ayaliwa. So futhi akekho ozodayisa ukuthi yena ufuna ukuba nabantu abaningi abagijimere ngeza ngendlela efanayo Baba ubingelela umphakathi. Siyaxakekile bakuthi siyahlupheka njengoba besho sifundisa abantwana akukho into sesiphethe imizi kodwa ngoku endlini akubekho kwasikho kudla endlini sibuya sinje bafika abantu babhana apha sibekelwa abahwebi nabaholi ukuthi sibanike imali abemalanga nabefika imali asinamali siphethe imali basibakhokhele ngoku njengoba besho ubhanana uyabona nje ngiyabonga asiphinde sibingelele bomama sizingane zenu enizalayo nathi la sihamba khona ekhambeni mina ngomunye abantu abahamba ekhambeni oyakabuka aphinde enza lekelele ebantwini abalungisa amadolobha angakubo into engafunwa amaphoyisa engafunwa uhulumeni engafunwa amasipala ukuthi abantu bokufika nibashaye ningabashayi kuphela ningabaniki indawo ungamvumeli ame phambi kwakho ukumsusa kulona icala kodwa ukumshaya icala usuyahamba usuyoboshwa ihadingi ke ngobe lethu sonke sizoklina sizolungisa ezitolo kuzomela kusebenza abantwana base South Africa isitolo nesitolo akusebenze umuntu wala ematafuleni akusebenza abantu base South Africa itafula netafula amasaluni zonke indawo zokusebenza ezehadingi ezabantu base South Africa ezabantu base Hadingi asingaqakwa abantu abaqhamuka ngaphandle bezosebenza babe ngaphezulu kwethu ebese kusasa bethi samavili likhona ivile elivuka zonke insuku ekseni izohlala etafuleni kwakuyivile enjani lelo uhulumeni kwayena uyasiyekelela sicindezele asingavumi uhulumeni asicindezele asenze abantu bangaphandle basigibele emakhaya ngoba kubhlungu mangabe ingane izohamba ekseni ingayiphethe imali ibuye entambama ithi ivula ibhodwe izibone phakathi kulona ngoba ibhodwe linamanzi sikhule kanzima ngokuxakeka ngokuhlupheka kwabazali bethu ngokwenana angingathi noma sebisikhathi sethu kuphinde kube yilese sizoba thina isizukulwane esinjani esisophila ngokunana nangokucela asesona lapha isizukulwane asilonizwe ningavumi ke nani boma odade wethu banondle ngemali yamadoda okufika engayivumi lo umzukulu ufukumbare ngoni uma unentombazane ingane intombazane ezelekala okudade wethu kumina ethandana nomuntu wangaphandle indoda akayigani kwaZulu umuntu wesifazane oganayo le ndoda efuna ukuzogana la kwakho efuna ukuzogana le South Africa enjani umuntu ndodakazi wakho mayekhalela indoda yakhe akahambe nayo akahambe ayobona
ekhaya la ganele khona noma nobaba uyafuna ukubona abakhozi bakhe ahamba ke dadewethu uyogana naye sizolungisa ke bazalwane eHarding kodwa ngeke silungise siba u5 kanje sidingana sonke ngoba ayikho ivene enganela thina mangaba sibangaka kodwa masibangake ngasenele ivene uma siqhamuka la siklini eHarding asiklini sonke wonke umuntu angaphandle ola eHarding ongenawo amaphepha nonamaphepha ke manje akakathi kusigudukela kancane sike siwa uToilet kancane uma sesizigwili sinezitezi sezobabiza okwamanje sifuna ukwakha izitezi nayo kulungile ke bazalwane siyileke thina emaphoyiseni ngoba nina kanazi ngesinomhlangano ngeviki eliphelile sacela ukuthi asifike kuleli namhlanje ngo12 sibe nomhlangano sibile nawo kumhlangano odinga abantu baka Home Affairs odinga umzi wabantu masipala odinga amaphoyisa SAPS odinga amaphoyisa lawa angena ezitolo abheke expire kokudla ngoba nidla nokudla okubolile linjalo nje ebekuthiwa special kodwa ukudla kubolile so sibabonile bonke sakhuluma nabo saqeda imibuzo esibe nayo abayiphendulanga sibuzile ukuthi bangakho abantu bokufika bala eHarding ababazi imisebenzi elula yamakhawashi yaseyitolo kuwasha abantu bokufika iphethe abantu bokufika masibuza amaphoyisa obani abaningazi bamakhawashi ababazi labantu abadayisa emarenki obani amagama abo ababazi inini ke la maphoyisa nohulumeni ezobaza abantu bokufika bala eHarding noma base South Africa kushuda lokhu usuku kushuda wena mangasuku kusasa kuzongena umuntu okufika kwakho endlini akudlwengule kuzofunwa ba uzomfuna la ubhala ukuthi usibusiswa kaDlamini ngakubo uAli Mohammed uzomfuna umtholeni asisukumeni ngoba nabo lawa abaqashisiwe kusazohamba kambe isikhathi esingene khona ubani lo mqashisile wakuba awukwazi ukuqashisa umuntu ongamazi ongazi isihlobo sakhe akho manje uyafa lo uzofonela so iHarding labantu baseHarding imisebenzi eseHarding iyamela abantu umhlangano ke uwonke uthi umhlangano kuzoba khona usuku olungashiyongo esizohlangana nawo wonke ama department uma sihlangana nawo wonke ama department yila sizobe sesiqhuculula khona eHarding okwamanje sisafuna amagama namakhona ngoba bebazi ukuthi siyeza babalekile ke ningilabo kodwa sizobathola ukubathola kona sizobathola kodwa ngeke sibathole sisodwa sidinganini umuntu mayivulile la ubanana vala ubanana ithine idayisa ubanana la ubufonela uMasibanibani noSibanibani aniphuthume nizosivalisa lo muntu akavale sekuyisikhathi sethu manje eHarding ngabe yabantu base South Africa ngizofika ngiphinde ngimcele noma sicele ko manager noma sicele abantu abaphethe irank siphinde sikhulumeni emhlanganweni ongekudala ngesonto elizayo ozobudila nokuthi siyaklina manje eHarding sebembili eHarding imhlangano iphumelelile yombili owesithathu kuzobe sengaseyona umhlangano sesiyaklina ke manje sesiyaklina asiyazi bazalwane sizophinde sifike obenihlanganisile sophinde sikhulume naye ngasese anihlanganise bese sikhuluma into